Hello, babe. Baby, I'm home alone la, yazi. Uma bazobuya emva kwa-2 hours. Sacela uzongivakashela bandla. Okay. Hey Razo, unjani? Grand. Hey, ngiyabonga ungiphe lift, Razo. Hey, umuntu bezofika kudala la yakhona. Hey. Uyazi ingakho sicwele ngawe elokishini, Razo. Awuyitsheli and selokhu uthenga imoto nje, selokhu yabo nje mfowethu, awuyitsheli nje wena umuntu oright. Nah, hayi. Kanti nginjalo-ke, Razo. Cela ngiphe u-R2 Razo yami, ungadina. Qawuza bhuda yami, umuntu uyafa enqanyeni, ungadina bhuda yami, ngicela. Angithi uyabona lento engikhuluma ngayo. Ingakho sicwele ngawe elokishini, bhuda yami. Awuyitsheli. Ungiphe lift, usunginike usungiphe u-R2 ke manje. Awu nganenhlanhla nangu nomeshente. Awuyibambe khona la, uyibambe khona la, ngisala sengithenga ugwayi khona la kumeshente. Emeshente, emeshente, emosh, emotshatsho. Mfethu. Awungiphe ugwayi one lapho futhi. Ah, ntsha yami, ungadina mfethu. Siyacabanga sayisithatha mfethu, ngilo ngilindele ama-taxi adlala ngami mfethu. Yabo. Akhala emotweni vele, ungene emotweni mfethu. Mfethu, ah, siyasha abantu. Ah, mfethu, correct mfethu, ziyangena mfethu. Ah, mfethu. Awus. Angishiye khona la, angishiyele khona. La, ngehla khona la. Meshente. Mfethu. Ungayenzike la lento yakho yokuhijack abantu. Ulunge kabi lo mfethu. Ah, sure mfethu. Sisengayigcina nini lento yokuthi mfethu uzocela ulift uhlale ngemuva bese ukenya umuntu for hijacking? Angisayenzi leyo nto mina mabra, sengayilungela. Mfethu. Ngiyabonga mfethu. Sure. Mfethu. Yep. Sokushiya la mfethu. Mfethu. Umjida ushiya isicabha engasivalile. Yes. Hello, babe. Eyi, baby, sekuze kwaphela 2 hours ungafiki. Eyi, Ah. ungabuseza futhi sekuze kwafika abazali. Ngizokubona. Okay. Bye. Ha.